sweet home. Jerusalem is my home. Mangithenge imbomvu. Ngisatest technology. Ladies and gentlemen, a very good morning. Case Makeza now enkulume zakhe. Bakithi! Hawu ngani zakwethu? Ngiyanibingelela ekseni. Ngithi nje, hellos. Imlo wenu. Imlo wenu. Imlo wenu. Imlo wenu. So handsome molo. Awu bakithi. Hey. Ngani It's a beautiful morning. Sicela to present to please the morning show. Umkhwephandeni lutho ke. Yeah manje ngathi ngingangigift no ngigift. Ngcono mhlawumbe sikhuluma ekuthenini ningirechele itarget thizeni in terms of gifting. Bese ke yayiswa ke lento le. But it's a beautiful morning, man. It's a Friday. It is a Friday. Ephila mkhwephandeni. Yaphila. A beautiful Friday. Good morning. How about it target? Rose, 3,000 roses. Negqoko nesisodwa i-cowboy hat. Yaphila lapho hawu bakithi. Awu yabothi ama-rose phela wabizi. Yabo. Ungabuthi hayi hey yo. Yabo. Buka nje usayisendileyo yodwa i-rose. Yabo. Yeah, it's a beautiful morning. Oh yeah! Well, it's a Friday, Ndwana, and angina plan. Yes. I-plan nje into engenayo madleka. Njoma. Into engenayo plan yamanje. We love your content. How? Bakithi. Is it Volgin? Thank you so much for that. Usuvuyile Goku ngengani sibonga abantu sawubona nawe awathe amafeji izinto ekhala kahle ngaza kwethu. My target for this month in selling cars was 4 this month lesiqeda namhlanje mkhwebandini. It was 4 and I made 5. So bravo. Angizayidli breakfast bafo ajima mina manje ngilungiselela. Thank you, congratulations. Sibonge. Yabona nje bravo indeed. Ngisebenzile ngizamile ngingedwa yabona. Ngizamile. Because evekini ngangithi at least evekini angidayise yodwa. Uyabona? Ngidayise yodwa. Awu, ngabula dayise ezu2 last week. Bathi me. Yes. Sibonge. Thank you so much. Masikhona phela esinye isigqoko ungasiyeki sithetshele. So but after making the 4th sale, bakithi, howdy. Thank you so much, Manjoman. After making the 4th sale, bengithi mina yazini let me push for 2 more. Yabo. Ngase ngithola the last one. Yabo lengiyideliver nje. Was it Tuesday? Yeah, Wednesday or Tuesday. Wednesday. Yes. I mean, okay. Then from there, I had hopes, man. Okay, I can make it a 6th one. Let's make a 6th one. Hey, in fact, I was so close, man. I was so close. Yeah, boy. I was so close, guys. So saying ukuthi uma khona ufuna imoto, I still have time. I still have
hours left, you know, ngiphuma ngo-5, I can still make a sale. Namhlanje I can still make sale number 6. You understand? Ngizosubmitha namhlanje uthole feedback, mhlambe namhlanje uthole imoto yakho. Finish. But in terms of delivery, I delivered 8 cars, different customers. Amanye ama-customer last month, because bengisabafakela izinto ukuthi umuntu ufuna i-push bar, i-notch bar, izinto kanjalo, yabo. So I delivered 8 cars in total, yabo. So this month as well, I'm hoping to make 10. I'm hoping, but in terms of my targets, because I've made 5, I'll try and make 6, but I'm hoping to make 10 sales. That's what I'm hoping for. So ganza kwethu la ekhaya phela live. Angisho nofuna ukuthenga imoto. Mhlawumbe khona umuntu ozojoina la afuna ukuthenga imoto. Yezinto le. Yes. So nje manje Nkosi yami Majors, thank you so much. You are gifting empela ke manje. Uyayikhombisa lemkhwepho ukuthi how it's done. So hopefully so lokho sithandaze njalo sithi Nkosi. Thank you so much TK. Trust and believe. Trust and believe in Lions. So more wazi ukuthi akho umuntu nje umazi ukuthi ufuna imadle ukhona mthetha hayi nokhona imadle yabo khona ama customer mfethu thothi umuntu uzothi mefika la ethawu mfethu yazi bengingazi uthulana mfethu manje imoto bengifuna ukuyithenga kuwe bengizoyithenga kuwe yabo mfethu so siyithengele kubani, it's not a problem qhubeka. So yeah, and TikTok customers are the best man, bangihlekisa because umuntu akazi noma uma sekubona ngathi so nikhuluma over the phone, yabo. Uma sekubona akazi noma jabulela imoto noma jabulela ukuthi ubona wena. So manje sesilokhu siyangapha ethi mina hayi bo imoto yakho athi yake ibona imoto kodwa badleka ngithi hey wena ngikhapha ndini, this is your car, yabo. So gcina sihleke kube mnandi kube njalo, yezwa lento le. So sengisho ukuthi nganza wethu imoto noma ufuna imoto asikhulumi kakhulu. Uma ufuna imoto madlapha wethu I need a car, imoto yakho thina kabuhlungu futhi, yabo. Asidlali la, asidlali, yabo, asidlali. Yes. Yeah, ama-rose kanganza wethu manje kuseni. Niyalike manje, yabo manje nilike ngempela ma. Wazi wakudliwa mkhwepha kunjalo ukuziphatha kahle. Uyabona uma uziphatha kahle. Hey Majors, thank you so much. Uma uziphatha kahle nje uyinakela indaba zakho. Uyabona nje uyinakela indaba zakho. Ungayinaka indaba zabanye abantu. Bese uNkulunkulu enaka wena. Ayi! Imiss call aningizwanga. Ngiyashumayela ke manje. Nithi mina nake zakho. uNkulunkulu anake wena. Oh my God, I'm preaching. Yabo manje ngiyashumayela ke manje. Oh my Jesus, aningiswa. Hayi aningiswa. Awu. Yeah man. So injalo nje. Awunani? Awunaswayi. Manje lento le. Yini swayi? Angithethi, there's a bar. Yezwa lento le. Usawuthi, Chiman, what's up? Man, mfethu wena usawuthi ukuthi ngiyaheva noma izinto kanjalo. Ukuheva nokungaheva kuhlangana lapho lokudlowa nje asikhulumeni iqiniso. Ngaza ukuthi musana ukuthatha izinto ezingafani izenze zibe adjacent. Ngisanje. Nezo. Nje musana. Wena uma ufuna ukuheva hamba uheva wenza imkhuba yakho. Yabo. Uma ungafuni futhi ungafuni yeke lokho uthi ucelebrate. Do your thing. Kodwa nje ngaza ukuthi lento futhi kuyanga uyithanda futhi. Uyaglowa nje uglosha ukuthi uyayithanda. Oh my God. You are a gentleman. You sure a gentleman. How about it? Thank you. Bro, how do you bounce back from submitting over 10 applications and they all decline? End goal, you know. Azikho congruent is. End goal, bafu. Yabona if you have an end goal, madleka ngifuna imoto igama lami li clean. Can I DM? Please DM.
Mashia Mahle, please DM me your number, your cell phone number, so that I can phone you and text you, and you send me all the documents from there. Okay, ngicela ngazi ukuthi uphendula nangubafo uthulebo. Bro, how do you bounce back from submitting over 10 applications and they all decline? End goal. Yeah, well, I saw a video saying a drop of water or a drop of rain. It's a drop of water. Okay, I'm misquoting the guy, but he said I'll just say a drop of water has no effect when it just drops once. You understand? It makes no effect on the floor. But as it continues, more drops on the very same spot, something begins to happen on the floor. Yeah. So hello, call buff. Good morning. Okay, we'll do. Please do DM. Ngiyaphila bhuti omdala. Ngiyaphila ngani yakwethu. Yeah, yabona mfethu. Nake ngilokho ngitshela ukuthi hey buka isimo sasekhaya kini. Buka isimo sasekhaya kini. Bese ukuqhubeka ngenxa yesimo sasekhaya. Isimo sasekhaya kini isona singaku devastate. If uzobuka isimo sasekhaya uthekhaya akunasinko vele uphela amandla la uthi yoko siyapha sikhe sinkwa. Yabo. Ayisebenza into leyo. Yabo. Have an end goal ukuthi okay. My main objective is I want to make a sale. Yabo. I want to make a sale. Ilokho nje mfethu okumele ube nakho ukuthi I want to make a sale. Yabo. Because kukhona umfola who submits 5 sales in the morning. I decline onke. My thing is it, what if one day he submits 5 and they all get validated? Yabo. Siyothini? Siyothwele, yabo? Lutho. Okay. Hey Madleka, mina ngicela umsebenzi halfway. I'm sales lady with experience. Ucela endaweni wrong. Ayekho into engakusiza ngayo mina. To be honest with you, nami ngiqashiwe. Ngcono wena uze halfway uzoyikhulumela napho, yabo. Mina iqala isession yokudansa namhlanje mwele. Hey Madleka. Okay. Word of the day, please. Shoot your listening skills are poor when I DJ. How? Yini ngakho ngisengikhulume bathi kangaka ama word of the day. Yebo. Guys, ama rose. How? Yeah, ngenza ukuthi ikanjalo nje lento lephethu ukuthi ngihlezi ngiyibuza la mthi yabona that day ezosubmita lama applications lawo o5 wonke approve o5 uthethelani nginjalo ke mina ngithi approve onke o5 la sizoba shocked yebo mina la emsebenzini sebayazi ukuthi uMadleka ka submit ama application amaningi yebo uma umbuza ekseni ukuthi Thato thank you so much umbuza ekseni ukuthi any applications do you have this morning to submit? It was nothing. But go to show 12. I said, "Say to leave." Unje uNkulunkulu nje. Yabo. Yabo nje usisi lapha na ethe Madleka igama lami liclean ngifuna imoto. Finish. Kwenza kanjalo nje. Yabo ngithola DM hi Madleka I just want to check ukuthi ngingayiqualify lapho imoto manje I want to buy a car. Finish. Tothathe kuthulekile nje usuku lonke. Yabo kusho ngabo 3 ngenza application ngitshela imoto yakhe right ungeza kusazoyilanda noma bhuti kanjalo simple yabo bese bethi yabo nje kulenyanga lade lokho ukuthi emsebenzini hayi ngeke fana umuntu meka love 2 days uMadleka ubuye sefaka imoto ezo2 ebhotini moke wathi uMadleka ubuye morning darling ngizaphila ngiyajabula ngibona wena ikanjalo nje lento ngenza lethu having an end goal is very important but ngiyasikhuluma la ngendaba yemoto namanje sazoba live sikhuluma ngendaba yemoto but umuntu ofuna imoto phela asho yabona akuyona inkinga le yabo nje lezi imoto lezi engidayisile ngibo uvume we John Pusek man how well uyahlanya wena uthe wena nje une Almera woza kuzoyithenga Khwaphandini. Good morning Madleka. Hi.
So yeah, man. Uma kwalova nje lemsebenzi ngoba uma nje sefake ezinye imoto but bla. Wambona usayini usane sane sangibona phela ngephepha usayina imvelo lapho bakudidakta u-750 nama-uniform 750 750 yebo awu ngeke futhi imali engaka bethu nathi sifika kuyona ha lakha kuyakho nje hayi ngeke 750 757 awu phela soholi phela manje imali engaka futhi iningi phela imali ngibona. hayi ngaka nje madlela hayi ngeke kahle kufanele kuyiwa ngokuthi uhola malini ukuba besubamba imali engaka Robo 750 bathi umanzi bethu thini sayina ngenkani ngiyasayina ngempi mandeka mthembu imali engaka hawu ulo 1500 wanike lo ubona phela understand. kabi bathi tax okuqala okay so la kusathi simsayinisa kona manje nowaphene kwama-shirt shirt lokho ngani 260 lokhu owama-golfers and jacket so ama-shirt usowasayinela ngamanye amazwi scratch this one out because ama-shirt usayinela 2 kuphela amanye awu-2 awalike so seku-out lokho so uvele ukusayinela then lokhu-ke ilokhu kade usuzokusayinela imanje jacket ama-golfers then you are done sayina phi nala angidate yakho la i-address yakho lapho ngizofika endlini ufendlini ngangijabulisa iyona into engangijabulisa kuyonke into engenza mhla 31 namhlanje Clark avuhlala obala cabanga uthi avuhlala obala yabo kuseduzana uClark yasazi ufike phela awo Erin what wasikhona impela thank you sure kodwa hawu imali engaka 700 and mfethu ilento evela ubona yazini ukuhola kakhulu kuyabheda Jesus 750 yeni isitsheleyo ne dash manje ngabe so hayi anyway njani ngempela ngaza kwethu ninjani angithi futhi angiphili nje in fact ngicela ngiphale manje ngisayinela la ngoba iningi le mali sihle mana sihle ushintshe profile pic sengixoxa ukuthi ubani manje lona aphethe ngeke futhi eyibo mfethu leyo phumela emsebenzini imali engaka futhi uyisayinela la 750 yo that is too much dog hey siya kamba kanjani yabona sihle into yenza lapha yazini futhi angisuke la ngoba kuhlala kule tafula banga anxiety ngisayina imali enkulu kabi le tafula futhi nawe ungibizela nje nawe singizosayina imali engaka wangiphoxa mbono kwabandeni hayi imali engaka mfethu
in fact mina la mashedi ngifuna ukubuyisela emva ngizoyithungela wami futhi uyaphila angipheli bangisayini so 700 la for ama uniform sayina kanjani for into eziningi emsebenzini hey qalesa sasayinela i-defense driving i-offense in i-defense driving kodwa wathi it's being offered for free yebo senhle hayi phela salithwala ke ikhanda nathi saya sazothi I know it's being offered for free hawu mase ngithi enyangeni ayo guys please sign here ayibu sayinani man so tin phela so sayina phela anyway yaphilani kanzazi ngicela ngipha ama rose wesihle akwenzeke ukwazi ukubhala ama rose awu1000 kuvele kwenze nje once ukuthi noma 500 mina bese ngami yazi usuku lami alihambi nakahle kodwa sengizosayina indodle ingane yazi mfethu hey ay no, I'm not happy Mkhwebandini uzon lokhu ngaba khona ngizazi ke lezi zulu ezinje ngaze ethathu sengiyisusile niyabona ukuthi ayisekho ngantshela ukuthi mina iyashesha ukuphuma iyayiphumela nje futhi gone uzoba right I mean kanjani uzoba right kanjani ukhipha indodla uzoba right kanjani man uba right wena uyazizwa wena andisho hey sini nokusi bakithi bambibele uzoba right liphi mfethu yazi nanje nanathi nithunywa bathi phakathi believed it Thembele futhi kodwa Madleka clean young clean young kodwa Madleka clean young ngicleana iyong noma ngicleana iyong I'm confused kodwa uyoke ugunde mvelase wena awukazi ngigunde mfethu ngoba awunawo 15,000 angithi your skin is impeccable cishe athi empangeni impeccable Imangithi you're so clean thank you kunjalo mina nala emsebenzini nje ubabona nje bethanda ukungungana lapha etafuleni lami bayazi vele ukuthi number 1 he smells good he's okay he nje mfowethu like I'm a breath of fresh air hey wena ngiyatshela yezo mfethu bezwa wena utshentsa ama customer methenga imoto angihagelani yezo ngoba bayezwa yezo lapho ungenza imali ngalo dread mfethu uma ukuthi uthunywe izitha la ukuthi uzongikhuba ngicela ukublock ngoba angathi uza nomoya omubi awuthi ngiblock yabo kuze nje ungaphinde ukhuluma lomsangano wakhe yabona uthini lapho wena ngoba ngiyabona ukuthi kahle kahle siyoze singatholani yazi into le angivele nje mina ngicindezele ngiblock ensi kuphele nje kube ukuthi phinde ungibone ku TikTok buthi kunjani ngani yakwethu siyana ngani yakwethu ngiyaphila yabo ngoba manje uyazi mfowethu ngibizela ngikhuluma nabantu la siyahlekela yabona sisanda ukusayina imali nabo lana
ususuka le usuka khona uzokhuluma udoti la mfowethu sikwenzeni bethini bakhona futhi abantu ongahamba ukukhuluma nabo mfowethu mhlawumbe bengabe nankinga uyabona mina nje ngumadleka man I have nothing to lose I can block you now I have nothing to lose laba mhlawumbe abakhulu le ngebe kwenze lutho yazi ngoba phela they have something to lose mina nje ngokubloka nje uyezwa kabuhlungu nje ngishaya lo madleka Noxy what's up Noxy mina ngithanda abantu abanje ngo Noxy abantu abagiftayo la uyezwa mfethu vele uphume kule live mfethu eso noma uthule nje good morning daddy hi yes inkinga wena webala umjida ukhethelo angifuni mfethu kuze ngikhuluma izinto la yezo ngawuthi uyazi ukuthi manje mina ngiyakhuluma ngoba buhlungu yezo and angifuni ukukhuluma mina mfowethu sengenze ngidilika la yabo manje you get people coming to you bazigabe bekhuluma kabi but you provoked him yabo so I say Mazwane hey nkulunkulu wami yazi Mazwane usengehlisa umoya Mazwane how Zwane how Mazwane bakithi how Mazwane uphinda phela ntombi ngiyacela Nkosi uphinda nje how bakithi yabona thina sazi inkunzi thina intokazi la ezingakhulumi kakhulu yazi azikabingele nokubenza ethi madla awukubambe lapha nje daddy nje azikakakhulumi kakhulu umsindo du awuyibanga imali how bakithi wathatha lo muntu ngicane umpholo wemanje ngaza wethu lo muntu lona is making my day mfolo weni Ndlovukazi nangu noNdlovukazi athi ngiyabona anthi ngiyabona ay athili mala ngiyabona ukuthi manje ngigift angijabula kanjani oh my god athili mala matha hawu bakithi nganza wethu you're making my day yabona manje hawu bakithi mfowethu lona mfowethu ugqoka imdansane nesinqe singaka Lihana where have you been Lihana mina ngitap screen bakithi how Lihana I've missed you Lihana is my top gifter I don't know where she's coming from now Lihana angisakwazi awusanginaki awusangigift nje na Capitec uswathola wathi inkwe hey ibel gift hawu Lihana wow uyazi nje bengazi ukuthi mangiba live ngizophuma nje mhlambe ukuthi 6k coins because uLihana uzongigifta uLihana azangigift ke manje yabo uLihana wathi uzofuna ukufunda isiPutukezi wahamba I love you too wathi uzofuna ukufunda isiPutukezi wasenyamalala nje manje mina hawu manje umuntu uzongifundisa kanjani manje isiPutukezi esenyamalele uyezwa uLihana you should make 3,000 coins at least noma uvele ku Capitec sibone ukuthi mina nawe relationship yami iyaqhubeka ekutheni sibe i-companionship yabo ukuthi sifundisane kufundise hawu Mazwane bakithi Mazwane where is Shoni mina uShoni Mashonisa uShoni Mashonisa ngimazo inkunzi uShoni Mashonisa yes how Mazwane Lihana please do the right thing here and make me proud please Aykhale awubakithi okay ngifuna ukuthengela ubaba ipholo ngicela ucheck credit score awu-check credit score uyayi-applyela nje imoto udecline noma udecline lento yakho ukucheck credit score iyakulimaza kwawena lokuthi hayi madla ungicheckela nje ngizochecka kuphela iyakulimaza wena lento leyo yebo apply nje mo decline wazi ukuthi okay udeclinewa ngesizathu sokuthi nokuthi hawu Mazwane awumkhonto awumlinda kamkhonto mangethe hawu ntshosho
bakithi hey nkulunkulu wami injalo nje hawu bakithi Rihanna please wake up ngikhamba kanjani kuyaphileka ngibonile ukuthi yadlala iChiefs angibonanga nginamanga angibonanga kodwa mothi yadlala namhlanje ngiyoyibuka mangifika endlini mangifika endlini nje ntambama ngiyaciphisa ngithi ngiciphiza la ngithi siyibuke kuphela nje yebo bothimeni bobuhle izodliwa ufuna sikublocker thina ngathi ngadliwa ozodliwa la wena ngoba usho ukuthini ngathi ngadliwa la nje ozolihleshula kabuhlungu ngaza kwethu ngicela ama-rose please ama-rose masibalikhulu nyakaza phela ntombi la ugift nawo walokhu uthepha nje la ngathi kusezayoni la asithephi kuphela siyathepha siyagift sawona mkhepha bakele hayi ngamatshe kunamatshe la wena uthini gatsheni boya benyathi songa mzumbulwe mpongo kazingelwayo abagiftayo ke vele mina nginakho ukubathakazela yes nginjalo ke mina ugifta nje la ube serious yes iSundowns ishaye iPirates ngeSaturday ngicela wenze ivideo uyihleke hayi ukhona owenza lo ma video bava angifuni ukugcina manje ngi-off ramper from i-content how manje hayi angena bavu umuntu kanjalo ibhola ngiyalithanda kodwa hayi ngaleyo ndlela yabo ukuthi ngaze ngithi sengiyazi ukuthi kwenza mina ngazi makudlala iChiefs ukuthi ngidlala iChiefs namuhla ngizibuyele iChiefs yami iwina mayiwina idliwe mayidliwe ngizilalele nje phansi ngihlule ngiphumule yabo makudlala iChelsea ngibuka iChelsea ngiqede lapho ngizilalele phansi lokho kunye lokho amanye team anginendaba nakho nje uyabo ukuthi manje hayi manje yebo ngizobuka ibhola mhlambe nePirates ngizoyibuka iPirates ngizoyibukela ukuthi nginethemba ukuthi izodliwa hayi ukuthi mhlambe ngiyibuka ngoba ngine interest ukuthi mhlambe idlala kahle cha ngiyibukela ukuthi nginethemba ukuthi izodliwa uma futhi yakwa amagoli awuthu ngiyayicisha ilokhuzana ilaptop bakithi hawo lindelwa hawo bakithi usibisi kombo usibisi obani ngikhohliwe kodwa nje sibisi nina baka milk mana ibhola bese ngilibukela lokho mina not ukuthi mhlambe ngilibuka ngama hopes athile yebo ngama hopes makudlala iPirates ukuthi izodliwa that's hope number 1 uyabo isuka leyo hope ihamba phambili makudlala iChiefs ngisuke ngiyibukela ukuthi ngifuna iwin iChiefs uma isiwinile iChiefs ngoba ngisuke ngiqhoshe kakhulu ngala emsebenzini ukuthi ngithi yawina iChiefs yebo mangifika ngakusazi idliwe iChiefs sebezokuba u10 izolo yabo uyabona ama Chiefs fan bathi u10 izolo ngathi mina ngicela ngangikhulumisa bathi u10 bese ngiqala ke manje ngithi isongeso ngithi ye kulokhu uhleka iChiefs la uhleka iChiefs unjalo nje awulokhuzi awenza ama sales bese silokhuzana lapho omahlasi kulenkolo wami ngiyabonga hawo uyabona yebo so ngejana lapho ethi umthayi hey iChiefs kanjani nidliwe iChiefs ngithi ama sales na wona uyawadla yini yabona ke kuze kufita ngempoloko lapha ise FNB lenkinga sengibonile yabona mase FNB vele ngathi asidlali kahle hayi madleka hayi ngazo ngathi manani khona umuntu ongitextile ku WhatsApp howdy nkulunkulu wami welindelwa mahlase nkulunkulu wami ngicela wenze njalo ungayeki uthandaze Kusami ngicela enze njalo nje. Angikhulumi nama ole ehlisa umoya. It's not you. Ngila. Ngi live. Awu madoda. Iyojabula intombi eyothola mina abafana bakethe ngoba akumpatho kuyafiwa. Mina ma ulethi ngakutshela ukuthi mina lethe ingane yakho wathi wena ngicela iperfume phela. Iperfume angiphethe ma ulethi. Angiphethe ngicela ngibona istand leso. Angiphethe perfume anti bayilutha la emsebenzini.
Ama-perfume lawa adurayo, ayadura ama-perfume. Yes. Wazona nesikhumba esihle. Ngiyabona. Yabona ngazathi uthi akuyona ifilter. Isikhumba sami sinjena. Yabona ukuthi sihle. Ngiyabona. Uthini-ke u-customer? Good morning. Oh, umphathi omkhulu. Okay. Noted. Umphathi omkhulu la namhlanje. Awuthi ngiyongena ngapha ngibabingelele. Madlisto. Ungayeki uthandaze. No. What do you guys want me to do? Day one when you walked in here, you knew where you popped. Last week was probably I come in again today. Same thing. I think say busy like man. Wathethele nje kanjalo nje amaRose umesaba. Wathethele kanjalo. Makufika abaholi abakhulu kusuke kushube ngempela ke ngoba usekonakele. Kusuke konakele. Yabona Sunkist nganza kwethu. Ungayeki uthanda. Awu noZipho uyeka manje. Ungayeki. Le ngoma mfethu ile yazi emaskat ungayeki uthanaze something ekanjalo nje. Yabo. I'm in class, man. Let me work. Ngibuka kabi lezi ngane. Hawu. Zenzani manje le ngane lezi? Iyona le kaMzulu mhlawumbe yena. Mzulu lethi ungayeki uthandaze. Asahle mjinga umphathi. Mr. Mbatha. Hawu lapha isigqoko hey. Lapha isigqoko. Ufuna ama-drumstick kuphela bofela ama-drumstick wena uyagula wena ngeke imkhwepha yase KFC nawe ngeke ngihle beyanqaba mina bethi mina ngithi no angiyifuni le mkhwepha ndini yabo hello Teddy hayi bengeke mina ngeke mina uyabona nje ngeke. Good morning baba. What those of ibele. Bakithi nganza kwethu hey. Thandi nje nginihlebele into athi ngiyohlala phansi lapha. Nginihlebele nje into engifuna ukuyenza. Uyezwa. Ngiza nenye into ke futhi manje. Into engifuna ukuyenza leyikhehla. Ngiyonihlebela nje ngoba phela niyazi ngathi niyayithanda indaba. Niyayithanda indaba. Abanye abasafuna ukuphuma ngoba sebefuna indaba ke. Hey Nkosi yami. Impilo wonke niphilayo, niphilela indaba. Omakhelwane bayazi omakhelwane angibasabi mina. Bayazi.
Makhelwane. Ufuna ukwenza ikheshi Thanksgiving. Yes. Manje I'm checking for first week of December. Ufuna ukwenza Thanksgiving namhlanje. It's going to deliver up. Ngizokuzamula ngapha how? Right? Awulambile. Oh. Aba uzamula mawala, tshapha indlala. Right, 5, 4, 3, 2, 1. Bye for now.